imfaduko nje eqhamukayo ayikho into ebheda njengalento eculwa ngulomuntu okuthiwa uPatrick kodwa manje utrend umhlaba wonke mangabe ngempela engasho njalo ethi ke uyinkosi yoSimphiwe Sheme no Justice kanye no Silex Ntuli ke uqhamuka namaskandi wamahlaya hayi ngavuma ke ngoba ngisho uVusiximba mayingavuka emalibeni athi qhamuthushu engabe ngathini mayingabona uPatrick. Ngibingelele ngiphinde ngikwamukele embuke lapha emakhaya. Kwesimanje zonke kulethele indawo zamaskandi ehamba phambili futhi nefika ngesikhathi. Namhlanje ngikuphathele indaba zokuthi ungizwe sobizwe ngexoki ebizwa uPatrick Mfwethu. Ate ezinye zithi uMdumazi usegxeke waphindwa sola abaculi baseKandla ngomona kudliwa intokazi yangakube emkhanya kude. Kanti futhi ezinye zithi uQuality uthusa abantu abaningi ehlulwa isingisi ekhuluma nomlungu waseGerman. Ezogcina zithiwa zakhela udumo kuKhuzani uSpey usephumile obala kwasho usebhalise kwi-IGP kuyinkampani yaKhuzani. Sengihlala kuzo ke indaba sengigxila uthusa abantu abaningi uPatrick Mfwethu ebiza ungizwe umfamchunu ngexoki uthi uPatrick ubengazi ukuthi abantu baqinisile mabethi ungizwe uyixoki uthi lokhu kubonile ke nangaye ngesikhathi ungizwe eshaya unqemphotho. Kuyakhumbuleka ukuthi ungizwe kwivideo uqale wamvuma uPatrick wambiza nangenkosi emaskandi kanti kuthe kwivideo yakamuva ubize uPatrick Mfwethu ngefaduko engcolisa isithombe samaskandi nengcolisa isibongo sakaNgubane. Tese njalo ke wasekhala ke impela uPatrick wathi azange libonene ixokile kanje. Akulaleleke le video yangizwe evuma uPatrick ephinde emphika futhi. Hayi nasi ke inkosi yomaskandi bonke laba abahlala beyibeka yazi bacaba amanga nasi ke inkosi yomaskandi bafana bakithi hayi ngeke hayi apho Patrick apho so hayi bafana bakithi finally hey umgqumeni wahamba nini emhlabeni bafethu ezelanywe cha yabelamba lesizwe sweke libhekene nesizungu libhekene nokugula libhekene necoronavirus lamukela noma yipi imfaduko nje eqhamukayo ayikho into ebheda njengalento eculwa ngulomuntu okuthiwa uPatrick kodwa manje utrend umhlaba wonke mangabe ngempela engasho njalo ethi ke uyinkosi yoSimphiwe Sheme no Justice kanye no Silex Ntuli ke uqhamuka namaskandi wamahlaya hayi ngavuma ke ngoba ngisho uVusiximba mayingavuka emalibeni athi qhamuthushu engabe ngathini mayingabona uPatrick. Sengihlabela phambili indaba engotsatsazo nizokuthi futhi uMdumazi usekhale ngomona wabaculi baseKandla ethi akawazi yena umono kanje uthi kodwa lento kade bayiqala njengoba sebekule ntokazi le ntokazi idliwe umncintiswano ukuba umsakazo okhosini. Uthe aqale ngale ntokazi uthi noMroza wanqamla unyaka kodwa abaseKandla bamncindezela. Uthi yakhumbula ukuthi kwavuswa uqhubinja kwanguye otrendayo wadlula uMroza. Kuthe njalo futhi uPotso kade eqeda ukhipha i-album yakhe uthi bavele bavusa uPatrick Mfwethu kwanguye otrendayo wamboza i-album yamageza. Ezinye indaba ezokuthi uQuality uthusa abantu abaningi ngesikhathi kwi-live video nentokazi yaseGerman lapho kuzwakala khona intokazi sithi kade awusazi nesingisi. Abantu abaningi ke bamhlekile uQuality bathi kade uQuality uveza kanje ephethe imali kade usahlulwa isingisi. Hey, beautiful lady, how are you? Hi, I'm fine, thanks. And you? Yes, I'm good. It's Quality now. It's Quality. You can talk English or not? What? Can you talk English? Zogcina ezokuthi intokazi yathandwa abantu abaningi kwingoma ethi uTsotsi yakhuzana ngo-last year. Useshilo ukuthi usebhalisile kwi-company yaKhuzani and futhi uzokhipha ekupheleni kwenyanga. Akuyizwe ke le ntokazi ukuthi ibiza kanjani mayihlangene nezizwe.
Ngumfa Mahlobo-ke ngithathele leli thuba ngibonge i-support enisiphe yona kuleyo channel and futhi izoqhubeka ukuthi sinilethele iy'ndaba zamaskandi ey'shisayo. Ngumfa Mahlobo, ngiyayideda indaba, ngiyabonga.